Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunabantu abahluleka ukuhlukanisa i-TV show ne-reality. Angizukwanda-ke kuleyo ukuthi bahluleka kanjani ukuhlukanisa i-TV show ne-reality. Umseleku kwenzile ukuthi namhlanje isuku lokuzalwa likaMangwabe. Umfisela usuku oluhle kwaba-ke nabakhulumayo ngey'ndaba zakwi-TV show. Kulaba-ke abathi-ke siyamzonda uMangwabe usibaningi. uMangwabe unawo umyalezo wenu futhi kade wabakhona ukuthi ngifuna ukunikhumbuza ukuthi wathini. Kulaba abathi bayamzonda mase liphinde libheke ukuthi khona ey'ndabeni zabantu siyangena uma sifuna ukuhleba kodwa singagamanga. uMangwabe noMseleku, uMangwabe futhi ephendula laba abathi abamthandi, laba abathi bayamzonda. Okwami ngiyabonga i-support. Thank you so much. I love you and appreciate you. Ungcono wena uyangizonda. Mina ngicabanga ngisho ukucabanga. Ya, ngiyanizwa lapho ku Facebook uthi nithini ngomuntu wami. Ake nikhini indeke ningitshele mase niqedile ukuthi awuseziyakhala manje. Nithini? Nintu sengijile. Hey, akasakali kanje asivele siyolala mbhemi ngeke. Hayi asahambe. Uyabona lo engijula naye manje. Uyena ke lo ngangimkhalela ngesikhathi ngizalwa.